Ndlebe ngize nendaba allegedly kunalaba fethu laba ebebefuna ukuzwa umbono wami mayelana noNdlovu ukuthi makwenzeke eza ku-MK okanye ngiyafisa nokuthi eze ku-MK. Webafethu niyazi ngiyacabanga ukuthi abanye beni bakhulunyiswa ukuthi bayazi ukuthi ngalesikhathi enza ivideo kuphaphela ubamncamalala ngalokhuza leya video ngayistisha. So wayephethe ukuphapha ngoba ehlulwa ipolitiki, yabo. Yamhlula ipolitiki wasebona ukuthi akaphaphela ubaba uZuma. So into engingayisho mina bafethu ukuthi umfula uma ungenisa akusalutho. Yawazi ukukhulela ngoqo. Umfula nje uma ungenisa mfethu udonsa kwasani. Yikhuni, yidindi, wo plastic konke uhamba nakho konke kuyohlungwa phambili. Kuyohlungwa phambili mase kufika ezantsi olwandle. Ezinye ke izinto bese yisala kusefeke ke olwandle bese kungena amanzi acleanodo. So injalo nje bafethu into engingayisho mina into nje kodwa kumele ayenze uma kwenzeke fisa ngoba alikho elinye ikhaya lakhe. Uyabona nje mayisevalelwa kwa-EFF akanalikha usengahamba nje eyoncetheza ngale kwaGreen. Kodwa nakhona futhi akukho la izoya khona ngoba akuna kwaGreen kumanje abantu basele ngaphandle. So uma uzoya kwaGreen nje kahle kahle angazi ukuthi usokuthi ucabanga ukuthi uzotholani. So angazi ukuthi mhlawumbe angaya kuYida uma esoka ku-EFF angaya kuYida uma ukuthi mhlawumbe akafuni ukuza ngapha kithi. Kodwa nje mina mayengeza ngapha kithi hayi mina ngiyamemukela bafethu into nje engidinga kuye kuphela uxolo ngoba kunalabantu ababesiphaphela la emva kwaleya nkulumo yakhe sebebone ngathi bona bayilento ephezulu ekhekheni sebelokhu besibelesele ngayo lento esho uNdlovu. So mina nje sayidini lami hayi cha ngingamemukela impela. Sonke amaphutha siyawenza sometimes isuke sithi siyapolitika kanti cha. Siphethwe ukuhluleka. Yabona uma uhluleka uzugcina usuthi hey usibanibani uyathakatha. Hey usibanibani uyenzelelwa. Hey usibanibani wazana nabo kanti uyahluleka nje. Yabo uma uhluleka nje kuhle uvela obala ukuthi I know ngihlulekile la. Yabo ukuze uzokwazi ukuthi uye phambili kahle. Kodwa manje uzofuna ukuthi wenze le yanto akayenza uhluleka waya epolitikini. Abanye abantu ngiyazi ukuthi angeke bemungele khona la ku-MK abamthembi vele ke nje. Abanye abantu abamthembi. So but mina on my side hayi mayengeza mina hayi bafethu ngiyomemukela inkinga yikho. Ngiyezwa vele ukuthi yena uhlongoza ukuzo usashaya mabelane piki angazi noma ke uzoza ngapha yini ngoba nangale kwaGreen phela mhlambe angafika avuke la kulezi ndawana eziphansi kodwa lephezulu hayi ngeke avuke. Sawuqhubeka bu Iceboy nakhona.